Sibingelele bathandekayo singahlala phansi egameni likaJesu. Sibingelele ubaba nomama intombi nezinsizwa. Sibingelele ama teenagers no Sunday school othisha baka Sunday school. Ama committees wonke siyawabingelela egameni likaJesu. Ama Golden Sisters siyawabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Abazalwane abakhonze iweekend yonke bazalwane siyababingelela ama worshipers ama ushers. Music team, media team, awubazalwane singathini siyanibingelela bazalwane ake nishayele izandla nonke bathandekayo ngomsebenzi omuhle eniwenzile kule weekend egameni lika Jesu Kristu igama elinamandla sekubongiwe bazalwane kodwa ngiyacela ukuphinde ngibonge nami bazalwane ngiyafisa ukubonga ku governing body yala ekhaya bazalwane ake sibashayele izandla bazalwane Singani izandla zenu ngicela sibashayele izandla. Hallelujah. Ngababiza abazalwane ngathi iphasika lizoba khona. Alibonge igama lenkosi. Nami ngangizicabangela nje ukuthi sizokwenza into encane. Alibonge igama lenkosi. Bathi no mfundisi landa the best speaker. Esenhlizweni yakho awubazalwane nganginake enhlizweni kodwa ngibuka isikhathi ukuthi sesincane bengithi ngizobashayela izandla labazalwane bengithi ngizobashayela izandla abazalwane amen kuleso sikhathi esasisincane kangako bazalwane awu uThixo bazalwane wasenzela izinto ezinkulu ngiyabonga bazalwane ngiyabonga kakhulu ngiyabonga inkosi inibusise inkosi nenzele konke egameni lika Jesu haleluya siyambonga uNkulunkulu bazalwane siyambonga uNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu sibonga ukuthi nibe khona bazalwane siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu igama elinamandla hlelela sinesikhathi la next year yazi bengithi ngizoshaya izandla sizolihlelela sinesikhathi la next year amen njengamanje let us get ready for i-Ebenezer conference let us get ready for i-Ebenezer conference asibanga nayo last year sizoba nayo this year Hallelujah. Hallelujah. And I want to promise you ukuthi inkosi izobi khona izobi nathi. Nakulonyaka sizoshunyayezwa ku-Ebenezer conference yethu. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Ngeke nginitshele manje ukuthi kuzabani kodwa yena uyeza. Amen. Yena uyeza. Usevumile ukuthi uyeza. Uyeza. Kahle kahle ngifuna ukuthi nalo ongakaboni ukuthi sindizela phezulu ongakaqaleli ukunyakaza abone ukuthi we are moving and asibuyele move alibonge igama lika Jesu asibuyele move kukhona izinga esiya kulo uNkulunkulu esilekelele and uThixo uzosisiza angiphinde ngibonge bazalwane imthandazo yenu bazalwane khona la bengishumayela khona namizolo uNkulunkulu wenu bazalwane ngiyamhlonipha uNkulunkulu wenu uthembekile ngendlela emangalisayo ngiyabonga imthandazo yenu bazalwane asilutho ngaphandle kwemthandazo yenu asiyene ezweni lenkosi mama Masango ngizocela ungivulele amakhosi okuqala chapter 18 bese ungicuphela ngoHebrews chapter 4 mina ngizoqala ngifunde lapha kuGenesis chapter 2 sizoqala ngokufunda uGenesis chapter 2 sifunde uverse 1 kuya kuverse 3 Genesis chapter 2 verse 1 kuya kuverse 3 la kufunda khona kanje
kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho konke. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa ngokuba ngalolo suku waphumula emisebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. Ake sisho sonke sithi usuku lwesikhombisa lungusuku lokuphumula. Awuphinde usho kakhulu ke manje, usuku lwesikhombisa lungusuku lokuphumula. Ngizosho njalo namhlanje. Cela ungifundele. 1 Kings chapter 18 verse 41 to 46. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Kufundeka kanje. Wayesethi uEliya kuAhabi, khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wemvula enkulu. Wayesekhuphuka uAhabi ukuba adle aphuze. uEliya wakhuphukela esiqongweni saseKhameli, wakhothamela phansi, wabeka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Wathi encekwini yakhe, khuphuka ubheke ngaselwandle. Yakhuphuka yabheka, yathi akukho lutho. Wayesethi phinda kasikhombisa. Kwathi ngokwesikhombisa yathi, bheka kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu. Wayesethi khuphuka umtshele uAhabi ukuthi bophela wehle funa uvinjelwe yimvula. Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya, lana imvula enkulu. uAhabi wakhwela inqola waya eJezrezeli. Sandla sikaJehova sasikuEliya, wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambi kuka-Ahabu waze wafika ekungeneni kwaseJezrezeli. Hallelujah. Ngicela ukufunda usangibhekela uHebrews chapter 4. Ngicela ukufunda amakhosi esibili chapter 5. Amakhosi esibili chapter 5. Ngizofunda amavesi amabili kuphela. Uverse 10 no verse 14. uElisha wathuma isithunywa kuye ngokuthi, hamba ugeze kasikhombisa eJordan, kuyakuthi inyama ibuyele kuwe uhlambuluke. Verse 14. Wayesehla wazicwilisa kasikhombisa eJordan njengezwi lomuntu kaNkulunkulu, inyama yakhe yabuya yaba njengenyama yomntwana omncane, wahlambuluka. Hebrews chapter 4 verse 3 to 7. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi, kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi, abayikungena ekuphumuleni kwami. Nakuba imisebenzi yayenziwa kwasekusekeleni kwezwe, ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi, uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. Nakule ndawo uthi futhi, abayikungena ekuphumuleni kwami. Ngakho-ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla, esho ngoDavide emva kwesikhathi esingaka, njengokushiwo kuqala ukuthi, namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Ngicela usibongele. Liphilile izwi lakho, uNkulunkulu wethu ongcwele.
liphefumulelwe ngukuyala nokusola nokuqondisa nokufundisa endleleni. Siyabonga lizokwenza konke lokho osukwini lanamhlanje ngoba wena unguNkulunkulu. Thatha udumo ugcobe inceke yakho, khuluma inhliziyo yakho phakathi kwethu. In Jesus name, amen. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Sihloko sentshumayelo yami namhlanje sithi usuku lwesikhombisa lungusuku lokuphumula. Usuku lwesikhombisa lungusuku lokuphumula. Suku lokuqala uNkulunkulu waqalela wasebenza. Kwanezinto azidalayo, kwanezinto azenzayo, kwanezinto amemezela ukuthi azivele, zavela. Wezwakala uNkulunkulu ethi kuhle. Wadlulela osukini lwesibili wenza okufanayo. Ngasekugcineni wezwakala ethi kuhle. Ngoba umsebenzi nomsebenzi wosuku kumele kube umsebenzi omuhle. Alibonge igama likaJesu. Kuyo yonke imisebenzi yakho yosuku kumele kube umsebenzi okuthi uma kushona ilanga, uthi uma ubuka uthi ngiwenzile umsebenzi omuhle wosuku. Alibonge igama lenkosi. Lwafika usuku lwesithathu uNkulunkulu waphinde wasebenza, wawenza umsebenzi wakhe wosuku lwesithathu. Uma lishona ilanga washo uNkulunkulu wathi kuhle. Haleluya. Kwafika usuku lwesithupha uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe, wamenza umuntu ukuze amfuse. Alibonge igama likaJesu. Nalo msebenzi bazalwane kwaba umsebenzi omuhle nomsebenzi omangalisayo yokuthi kwenziwe wena. Haleluya. Yingakho ezwakala uDavide ethi umenzile umuntu ngokwesabekayo nangokumangalisayo. Kahle kahle wena ungumsebenzi omuhle kaNkulunkulu. Wena ungumsebenzi omangalisayo kaNkulunkulu, wenziwa ngomfanekiso wakhe. Kwafika usuku lwesikhombisa. Lithi iBhayibheli ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. Alibonge igama likaJesu. Waphumula. Lalela, uma kusetshenzwa kunento edlekayo kumuntu. Uma kusetshenzwa umuntu uyakhathala. Uma kusetshenzwa, alibonge igama lenkosi, kunento mhlawumbe engemnandi ekusebenzini, kodwa ngifuna ukusho ukuthi luyafika usuku lokuphumula. Luyafika usuku lwesikhombisa. Angisazi izinto ohlangane nazo ekusebenzeni kwakho, kodwa ngizomemezela namhlanje ngithi usuku lwesikhombisa siyafika kulo. Usuku lokuphumula ekukhandlekeni. Usuku lokuphumula ekukhandlekeni konke, ngoba umuntu umesebenza uyakhandleka, kodwa lukhona usuku lokuphumula. Haleluya. Angazi ngathi kunento ekhona kulo number 7. uNkulunkulu
waphumula ngosuku lwesikhombisa. Kodwa ngibuka indaba uma sifunda la sifunda khona abazalwane, uma Masango besifundela khona kumakhosi okuqala chapter 18, alibonke igama lenkosi, umprofeti kaNkulunkulu Eliya uqeda kubulala abaprofeti bakaBhali. Alibonke igama likaJesu, kade sebenze bulala abaprofeti bakaBhali. Haleluya. Usethumela enkosini uthi bophela ngoba kunomdumo wemvula enkulu. Lalela ngutshele, ngesikhathi ememezela ethi kunomdumo wemvula enkulu, kwakungakabi bikho nefe lodwa, kwakungakabi bikho nedrop eyodwa yenkonzo elwele emhlabathini. Kahle kwakungekho lutho olwalukhomba ukuthi kunomdumo wemvula enkulu, kodwa wamemezela wathi we-Ahabi baphela izinqola zakho ngoba kunomdumo wemvula enkulu. Haleluya. Simemezela izinto zingakabonwa ngamehlo. Sisimemezele. Alibonke igama likaJesu. Bekithi namhlanje akumemezele ku-situation yakho uthi isimo sami lalela kunosuku lwesikhombisa oluzayo, usuku lokuphumula, kunomdumo wemvula enkulu zayo. Baphela amahashe akho and run. Alibonke igama likaJesu. Bophela amahashe akho and run for your life. Ngoba kunalalela le asiqala ukuyimemezela ngoba sekunezinto ezithembisayo esisibonayo. Yini singaqala ukumemezela ngoba sekunezinto ezithembisayo? Ingoba phela thina asihambi ngokubona, kodwa sihamba ngokukholwa. Ngoba ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Alibonke igama likaJesu. Siqala simemezele singakaboni lutho, simemezele izinto ezizokwenzeka, sizimemezele ngokukholwa. Suku lwesikhombisa, day number 7, usuku lokuphumula. Uthumela inceko uthi awugijima uyobheka ngasolwandle. Alibonke igama lenkosi. Iyaphuma inceko, iyahamba iyobheka, iyabuya ithi yena profeti kaNkulunkulu angiboni lutho. Kahle akukho le nceko le yayingaqambi imanga le nceko le yayikhuluma iqiniso, kwakungekho lutho. Alibonke igama likaJesu. Umibuyisa kuye uthi akuphindele emuva uyobheka. Umethi uyabheka akaboni lutho. Iboni inceko kaNkulunkulu ukuthi ngathi uyangibambezela lo. Ithi lalela buyela khona 7 times. Hayi ngathi kunento enalo number 7, ngathi kunento kunasinto esikwaniswa kunumber 7. Uma sekunumber 3 ungakhathazeki ngoba iy'number ziyaqhubeka. Uma sekunumber 4 ungakhathazeki. Haleluya. Mhlawumbe kunumber 4 you are toiling, kunumber 4 izinto zihambi kahle, kodwa ngeke ufele kunumber 4. Alibonke igama likaJesu. Uthi lalela buyela ngasikhombisa. Haleluya. Yabuyela okwesithathu ayangabona lutho, yabuyela okwesine ayangabona lutho, yabuyela okwesihlanu akukho lutho. I don't know, mhlawumbe kuba kwakuyimi ngangizogcina ngithe ayi kodwa umprofeti waloku uthi angibuyele
ngoba angiboni lutho. Ayi bazalwane, asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Wafika unumber 7 ngoba unumber 7 umesefikile kunezimo eyishintshayo. Uma unumber 7 esefikile kunezinto esizibukayo ezishintshayo, nokubona kwethu kuyashintsha kuday number 7, nokuzwa kwethu kuyashintsha kuday number 7. Haleluya. Umefika lithi iBhayibheli wabona ifu, wabona ifu lingangesandla. Haleluya. Wabona ifu kodwa manje ingxaki yalezi ifu lincane lingangesandla. Ngamanye amagama ubukhulu balo abulingani nento econfessiwe. Ubukhulu balo abulingani nento emenyezelwe. Ubukhulu balo abulingani nento umuntu kaNkulunkulu athe izokwenzeka. Ifu lingane lingangesandla somuntu, kodwa lelifu noma lingane kangaka kulo kuzaphuma umdumo omkhulu. Haleluya. Hayi lincane ifu kodwa into emenyezelwe inkulu. Memezela izinto ezinkulu even na ku-situation ebukeka incane kunazo, kodwa memezela izinto ezinkulu. Haleluya. Bengikhuluma nabazalwane la kade ngishumayela khona izolo, ngithi uNkulunkulu edala umuntu umenze ngomfanekiso wakhe ukuze amfuze. One of the things esimfuze ngayo uNkulunkulu yintando, the will. Uye wafaka iwill ezimpilweni zethu. Umuntu nomuntu unentando anayo. Haleluya. Kuyenzeka kwesisikhathi intando yomuntu ifuna ukuphambana nentando kaNkulunkulu, kodwa umuntu ohlakaniphile wenza intando kaNkulunkulu ibe nkulu kunentando yakho. Masibuka eyomfanekiso, ngithi mina sikhule ngeyikhathi la bekushuthwa khona izithombe. Alibonke igama lenkosi. Uma ungasamkhokheli ucameraman isithombe sakho asithathe ayosiplaka esitolo. Umuke wezwa kodwa kajeni, umuke wezwa ukuthi isithombe sakho siplakwe esitolo, ubusuku umugijime uyokhokha. Yini ukhokhelani? Ngikhokhela umfanekiso wami onanyathiselwe emawindini esitolo. Haleluya. Alibonke abantu kaJesu. Kodwa lento efika ingcayi kakhulu ukuthi ubuxabana nomuntu acisha kubulala, nibanga ukuthi usithathe isithombe sakho wasidabula. Alibonke igama likaJesu. Yini ucasulwa yini uma kudetshula isithombe? Ngoba yiphepha leli. Lo inkinga yephepha linento ebizwa ngomfanekiso. Now we are an image of God. Siwumfanekiso kaNkulunkulu. Uma siwumfanekiso kaNkulunkulu, into ethinta lo mfanekiso ithinta umnikazi womfanekiso. Into ethinta wena ithinta uNkulunkulu esamazulwini ngoba ngumfanekiso. So uma usekuday number 6 izinto zakho zingahambi kahle, phakamisa amehlo ubheke kuye uthi ngingumfanekiso wakho. I want to enter day number 7. I want to rest. I want to rest. And lento yokungena ku day number 7 ibiza wena ukuthi uyimemezele kungakabi bikho lutho okubonwa ngamehlo.
ithi bank account babumadela ibhala u00 alibanga igama lenkosi uthi I'm rich alibanga igama lenkosi let the poor say I'm rich. Why am I saying I'm rich? Because I know that's day number 7. Hallelujah. Kunosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula engizongena kulo. Hallelujah. Nabagulayo bathi ngiyaphila. Ashe yizwe inhlungu. Asho kungalaleki. Kodwa athi I'm healed. Why are you saying you are healed? Because I know ukuthi uNkulunkulu wami ungibekela uday number 7. uNkulunkulu wami has placed a number angu-7 endleleni yami engithi uma ngingena kuyo ngithola ukuphumula. Haleluya. Singena osukwini lokuphumula. We've been toiling for so long. Singena osukwini lokuphumula. Singena osukwini lokuphumula. Haleluya. Sezikuhluphile ingane zakho kwanele. Memezela uthi ngena osukwini lokuphumula. Lezi ngane ziyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Uma ziyisibusiso esivela kuNkulunkulu zifana nesihlahla sama-fruits okumele ngize kuso ngizokha ama-fruits ngidle ngisuthe. They are a blessing evela kuNkulunkulu. Alibanga igama likaJesu. Mhlawumbe ukuthi namhlanje basahlupha bagijima iy'ndawo zabo. It's because kusebusika. Ukuthi kusebusika akusho ukuthi intwasahlobo ayisufika. Ukuthi kusebusika namhlanje akusho ukuthi ihlobo alisufika. Ukuthi abakatheli izithelo akusho ukuthi abezuthela kusasa. Alibanga benenkosi. Nami lo number 7 ephinde vela. Lithi iBhayibheli kugula uNamani uphethwe uChoko. Kwasho ukuthi kunentombazane eyaziyo ukuthi kunoNkulunkulu wakwaIsrael who have prepared day number 7 for everyone. KunoNkulunkulu wakwaIsrael obusise usuku lwesikhombisa walibiza ngosuku lokuphumula. Yagijima intombazane yathi uma inkosi yami inkosi ingake iye ngakithi kwaIsrayela ake sandelwe uhlobo lwabantu aliphuma liyomemezela lithi you are toiling kodwa ngakithi embusweni esiphilanga kuwo kuno day number 7 lakho bonke abakhatheleyo bethola impumuzo. Kewezwakala uJesu ememezela ethi wonina nonke kwakuwusuku lokugcina lomkhosi wathi wonina nonke enikhatheleyo nena hayi kodwa ngifuna lethi enikhathele wosani kimi mina ngizoniphumuza. Uma sifika kuya sifika ku day number 7 lasithola khona ukuphumula. Uyahamba uNamani umefika kumuntu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli akaphumanga ngisho ukuphuma ephumela kuye. Umuntu omkhulu lo ofikayo. Alibonge igama lenkosi. Umuntu omkhulu induna yempi hayi akangaphumela kuye kodwa watshela inceko wathi hamba uyomtshela aye emfuleni eJordan
umefika khona angagezi kanye ngoba unumber 1 kusewusuku lokusebenza akasebenze ku day number 1 ageze aphinda angene okwesibili uday number 2 kusasetshenzwa ageze adlula ye ku day number 3 kusasetshenzwa ageze aye ku day number 4 asebenze ageze kodwa kunento ezovela ku day number 7 ngoba into ka number 7 inento oyidingayo empilweni yakho. Washo ukuthi le ndoda indoda uyabona yathi bingekho yini imfula yangakithi okhishoni nobani ebangayogeza kwabuya ingceko zathi lalela hamba uyogeza wahamba waya emfuleni wafike wangena kokuqala waphuma isikhumba sifana wangena kwesibili waphuma isikhumba sifana wangena okwesithathu waphuma isikhumba sifana mhlawumbe kuba bekuwomunye wethu ubezothi umengena unumber 4 ephuma isikhumba sifana athi ayikho lento ngiyayeka kodwa wangena okwesihlanu isikhumba sakhe sigwela uqhoko wangena okwesithupha waphuma isikhumba sisagwela uqhoko kodwa wafika unumber 7 wafika unumber 7 umengena okwesithupha ithemba limekho kodwa umengena okwesikhombisa lithi iBhayibheli wathi umephuma isikhumba sakhe sasifana nesomkhuzi nesomntwana. Haleluya. Masingena kulolu suku lokuphumula kunezinto ebezisikhathazile esiphumulayo kuzo, and let me tell you kahle le asizukuyithola ngale kwethuna kodwa sizoyithola ngapha kwethuna alibonke igama likaJesu. Ngale asizukuyithola khona sizoyithola la lento yokufika la khona uphumula. Lalela usazofika la khona impilo yakho iphumule ekuguleni, usazofika la khona impilo yakho iphumule endlaleni, usazofika la khona impilo yakho iphumula ekuthukweni. Alibonke igama likaJesu ngoba siyagena kunumber 7, siyagena kunumber 7, siyagena kunumber 7, siyagena kunumber 7, siyagena. Haleluya, siyagena Cela ungifunele uHebrews chapter 4 verse 7. Uverse 7 engimfuna kakhulu esamclose. Uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla. Naye ngiyifunayo. Uyakunquma usuku oluthiwa inamuhla. Uyakunquma usuka la bazalwane kukhulunywa ngale ndaba ebesikhuluma ngayo kuGenesis chapter 2 usuku lokuphumula. Lithi ke la sifunda khona njengamanje kukhona abangangenanga kulokuphumula ngoba bengamlalelanga uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu waphinde wanquma again. Akasisho sithi waphinde wanquma again. Ayawusho waphinde wanquma futhi ukuthi kube nosuku olubizwa nge-today. This day is not 5 years. In 5 years ezayo. This day is not
olunye lwezinsuku olu next month. Lolu suku akulonye olunye usuku lwezinsuku olu next week. Kodwa lolu suku is today. Lolu suku inamhlanje. Lolu suku inamhlanje. Siyangena kulolu suku lokuphumula. Siyangena kulolu suku losikhombisa. Siyangena kulolu suku alubusisiweyo. uNkulunkulu waloqamba wathi usuku lokuphumula. Siyangena namhlanje siyangena inhloso. Kodwa namhlanje siyangena. Asukwini lokuphumula asizungena kusasa, but today siyangena asukwini lokuphumula. Siyangena Sathane sibuka. Siyangena siyangena asukwini lokuphumula. Akukho migogo yensimbi ongasivimba ngayo ngoba siyangena. Akukho amasongo ensimbi ongasivimba ngawo. Siyangena singena kuphumuleni kwaphakade. Siyangena on the toiling siyishiya ngemuva. Bonke ubunzima sibushiya ngemuva. Konke ukugula sikushiya ngemuva. Yonke into engadingeki kulolu suku siyishiya ngemuva. Siyangena amasango avuliwe. Siyangena osukwini lokuphumula. Siyangena kunezinto uSathane azothi bezilindele ukuthi ngizovuka ngibe yizo kusasa, kube ukuthi hayi kukhona la sengene khona. Athi uyangibheka ubelindele ukuthi uzongibona ngigijima to and fro, angibone ngihleli phansi. Alibonke igama likaJesu, angibone ngihleli phansi. Yithi lalela Sathane, I'm in the day of rest. Ngisakuphumuleni. Siyangena asisungena kusasa, kodwa singena namhlanje. Siyangena. Ngicela ungayingabazile. Why ngithi ungayingabazi? Ngiyazi ukuthi uSathane unama barriers awabeke phambi kwakho. Wathi usodlula kanjani kuleli sango, usodlula kanjani kuleli, usodlula kanjani kulolu donga. Lalela kutshele uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu ofohlayo. Uma sefohla ufohla njengamanzi amaningi. Ufohla kwakhe akunakufinjwa. Ukufohla kwakhe akukho barrier engama ikuvimbe. Siyangena kunomhlabeleli othi sangena la okuthiwa ongena khona ka saphuma la okuthiwa mhlawumbe leli cage uSathane akubambe ngalo lenhlupheko
wakho ubese kutshela ukuthi akuphunywa, kodwa siphuma la khona kuthiwa kuphunywa, akuphunywa. Sibonakala singaphandle and enter the day of rest. Lalela Satan, lalela. You are a liar, you are a liar, you are a liar, you are a liar. Siyaphunyuka njengenyoni okibeni lwabanqophi, siyangena ekuphumuleni, siyangena ekuphumuleni, siyangena. Ngicela usho ngomlomo wakho uthi ngiyangena ekuphumuleni, ngiyangena ekuphumuleni, ngiyangena. Sangena lo okuthiwa ongena khona, sasa saphuma okuthiwa akuphunywa. Yes, Jesus! Siyapuma! enhlupheweni, siyaphuma. The day of rest has arrived. The day of rest has arrived. The day of rest is today. The day of rest is today. Tinasakena Ogutiwa Ogene Konada Sasa Siapua Ogutiwa Agupuya Sakelu bani sandla sabathi ngiyangena. Ngiyangena osukwini lokuphumula kwami, ngiyangena. Sasiphakathi sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona.
sesiphakathi Sathana wahlulakile siphunyukile Shamanyoni Okibalo abantuphi siphunyukile Mamdlovu ngicela ugijima uzothandaza Mamdlovu ngicela ugijima uzothandaza Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. We bless your name, Lord. Bless your name, Jesus. Thank you, Lord God Almighty. Thank you, Jesus. Bless your name, Lord. Ah, trust. My God, my Jesus. Thank you, Jesus. uNkulunkulu wethu ongcwele ama-breakthroughs namhlanje egameni likaJesu waseNazaretha siyamukela ngokukholwa umsebenzi wonke wenziwe kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha sibonga isandla sakho ubakhuphulile abantwana bakho emgodini wokuhlupheka emgodini wokuswela emgodini wezifo amajoka wonke sitha anqanyuliwe namhlanje ekuseni egameni nasegazini likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele i-restoration siyabonga i-restoration siyabonga i-restoration namhlanje ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngosuku olukhulu lokuphumula egameni likaJesu siyabonga izinto ezintsha ey'daliwe uNkulunkulu empilweni yethu empilweni yayilona lowo siyamukela ngokukholwa uNkulunkulu wethu ongcwele nonamandla onke akekho njengawe akekho fanele ukukhonzwa nokudunyiswa owenza izinto ey'nkulu ey'mpilweni zethu siyabonga uNkulunkulu wethu mana njalo Kristu Jesu siyakhothama kuwe siyabonga ukuthi ugibelo omcuphi namhlanje lwaphuliwe egameni likaJesu sizelwa kabusha in all areas of life kuyo yonke imikhakha yempilo simukele konke uNkulunkulu wethu ongcwele osilungiselele kona namhlanje kulolu suku olukhulu suku oluhle suku lokuphumula we give you honor we give you glory akekho uNkulunkulu njengawe siyabonga baba siyabonga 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 Thoba ukuphila siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele mana njalo dunyiswe igama lakho hallelujah thank you Jesus